Siyathokoza, siyathokoza, siyathokoza. Uma nguThobane lo okhulumayo. Sangoma esibhula ngonyezi nesibhula ngamathambo. Amabhodlela akhona yiwo la wonke la njengoba niwabona nje emaningi, maningi kakhulu asashoda la yiwonke la amabhodlela akhona. Maningi kakhulu akhona amanye. Yikho ngithi uma usulibonile noma uzwa ngomuntu ubuzisise ukuthi linjani ukuze ukwazi ukulithola. Qala ngaleli eli-green. Leli lisebenza kumuntu othi mina sengihambile izinyanga, sengibahambile abathandazi ngahamba kodwa angisizakali. Angazi ukuthi konakaliphi, angazi ukuthi kubhedephi. Leli lisebenza lapho. Leli linqamula imimoya yobuthakathi, imoya emibi ngoba kukhona abantu abaloyiwe ngelunjwa, ngelumbo balunjwa iy'mpilo zabo ukuthi zingaphumeleli. La leli elifunakalayo, ileli elidingakalayo, leli bhodlela leli. Mese kuba yileli. Leli livusa inhlahla kuwe. Asesithi wena wawubheda, wena ubuhamba unebhizinisi noma ubunenhlahla nje yokuphiwa imali. Manje akusenzeki lokho. Leli livusa inhlahla wena ozalwe nayo evaliwe leli livusa inhlahla evaliwe kuwe kodwa le nhlahla uzalwe nayo wena. Uma kade unebhizinisi thola ukuthi ibhizinisi lakho kade lisebenza imali ingena manje ayisangeni kudingeka leli bhodlela leli ngoba sekukhona umuntu osegangile sekhona umuntu ose wena osekuvalile. Siyathokoza kakhulu mese uba yileli leli leli ngelomuntu othi mina ngiyasebenza kodwa imali angiyiboni. Mina imali nginayo mkhulu kodwa imali angiyiboni. Leli into edala lokho abantu kukhona umuntu ofikayo ezocela imali kuwe mese eyayithatha leyo mali eyayisebenza. Leli lisiza ukuvula imali ekanjalo nanokuthi uma kuney'mali zakho ofuna ziqaqeke ofuna zivuleke noma waginqika nemoto noma waginqika nani into ephathelana nemali ofunayo ize kuwe kanti leyo nto ivaliwe thola nanti ibhodlela yabo thola nanti ibhodlela ezokwazi ukuthi liqaqe ini imali yakho leli liyibhodlela leli eselidonsayo ke imali leli lidonsa imali ukuthi imali ize kuleyo nto leyo osuke uyenza uma unebhizinisi liyayidonsa imali leli leli bhodlela leli lihamba nomuthi wakhona-ke oseceleni leli bhodlela leli liyahambisana leli likudonsela imali leli lidonsela imali ukuthi imali ikubone imali ize kuwe imali ilanda.